Khona buzile-ke ukuthi ngabe-ke ukuphupha umuntu odumile sengisho-ke abantu-ke esibezwa-ke lapha komabonakude sibabona-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke abadumile impela abavela nakuma-radio. Kodwa kube ukuthi-ke ephusheni uyambona ngqo umuntu-ke ongakaze wambona wazi nje ukuthi udumile. Ukuphupha-ke celebrity noma ngithi umuntu odumile ojwayele nje ukuvela kumabonakude. Lokho kuchaza ukuthi-ke uyaphakanyiswa, impilo yakho izonyuka ngesingisi singathi-ke i-status sakho sizokhuphuka. Ngiyacabanga ukuthi-ke sonke siyazi uma ngikhuluma nge-status, izinga nje lempilo yakho lizonyuka. Impela lethi ukukhuphuka kancane-ke ungase ungene-ke kwelinye izinga lempilo, kusho ukuthi leli zinga okulona lizonyuka. Siyawela manje siye kwizinga elilandelayo. Mhlampe-ke imoto, usuzoba nemoto uma ukuthi-ke unayo izothi nayo ukunyuka, noma kube ukuthi-ke uthola u-number 2, noma-ke esikhundleni emsebenzini zoba khona-ke kube ukuthi-ke isikhundla sakho siyanyuka. Kuningi-ke engakusho ngoba phela senze imisebenzi engafani. Mhlampe-ke nawe kulokhu okwenzayo noma kungasumise noma kube yinto oyizamayo lapha encanyana, kodwa-ke ngokwe-status noma ngokwezinga kuzonyuka. Khona-ke into ozonyuka. Kungenzeka-ke kulelo phupho lakho uphupheke uxhawula i-celebrity, ukhuluma nalo noma-ke uwenza noma yini kodwa kube ukuthi-ke likhona. Lelo phupho lichaza lento bengisho nje yonke ukuthi-ke uzophakanyiswa. Kusho ukuthi-ke abadala sebevumile, sekuyisikhathi-ke sakho ukuthi-ke manje uphakanyiswe. Omunye-ke uzothi kade mina ngangihlupheka Nkosi yami. Uma ukuthi-ke iphupho lakho leli, angisho ukuthi kuzokwenzeka kusasa, kodwa-ke abadala-ke bayakubonisa kahle kahle ukuthi isikhathi sokuthi-ke uphakanyiswe sesifikile manje. Kanti-ke mlaleli, uma ukuthi-ke unombuzo, buza la kwi-comment noma ngabe iphupho, sobe sengibuya nevidiyo ngizochaza kabanzi. Kanti-ke ungashaya usubscribe ukuze ungaphuthelwa uma sengifaka ividiyo ngizochaza kabanzi ngalelo phupho-ke ozobe ulibuzile.